So bheke yabo mina ngisakade ngisasho yabo aseni ngiyalinganisa kanje aseni. Uthini? Hawu, angithi ngisachaza phela. Khani Chaza, chaza fast. Okay ke. Khona ubhuti wakho ne bhuti wakho omdala senje ubhuti wakho omdala mese yashona. Yes. Wawumele kushona ubhuti wakho omdala. Wawubekisa ngobhuti wakho. Ngiyabekisa. Yini ungabekisi ngomfowenu? Ubhuti wakho ubhekani lo hluphayo. Hawu. Ngiyalinganisa. Wangalinganisi ngobhuti wakho. Wangaxoxa ngobhuti wakho. Okay, aseni ke ubhuti wami ke yabo. Unjani ubhuti wakho? Yeah, ushonile yes. Okay, aseni ke ubhuti wami uyashona. Ubhuti wakho ubani lo oshonayo? Shona ukuthi ubhekani lo hluphayo. Uye lo kumele ashone, ushona. Ubhuti wakho ubani? Hawu. Hayi bebe, hayi mina ngisazi. Sure, yes. Okay, ubhuti wami ke. Ubhekani. Ashone. Khuluma. Angeke ngiqaqe. Ngiqaqe. Yini ungafuni wawufuna ukuthi kufe kushonwe kithi. Wawungamelanga kushonwe kithi. Ngiyalinganisa. Wawungalinganisi ngobhuti wakho. Shona phela wayekube lula ukuthi ubhuti wakho omdala ushonile. Yeah? Yini enzima ekuthenini ubhuti wami uzisho wena. Ushonile. Hayi hayi. Why Thula ungasangixoxela. Suka futhi la, suka mfudla, ngivula lukhozi. Suka. Vela bakusafuna.